Welcome to Zwide-media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kutuke abaningi kubanjwa into esikade iqeda izingane kuma snacks. Nginibingelele ngiphinde nginamukele izindabeni zezwide-media. Igama lami ngusibonga konke wakandwando Mothanda, ungangibiza intatheli eka YouTube. Kuthuse abaningi kutholakala iphilisi elingaziwa kuma snacks adliwe ingane maqede yashiselwa isifuba. Umfundi wesikole oneminyaka engu14 okubeka ukuthi udla ama snacks washiselwa isifuba ngokusheshsha eJozini KwaZulu Natal. Ube esephuthunyiswa eklinikhi eseduze. Uthe mayisebhekisisa lo mfundi lama snacks wathola iphilisi elinokubomvu nokumnyama kuma snacks abevalwe thaqa. Iphephandaba ezivuthayo eMaputala lithola ukuthi leli philisi ufike nalo emtholampilo yilo leli elibonakale kwenye yamavedu. Uthenge ama snacks esitoro sabo ukufika. Abantu basale beshaqeke kakhulu ngaso lesigameko. Babe nokuphawula okwahlukahlukene khona lapha ezinkundleni zokuxhumana. Ushwele baba uthe hayi cha awavale lama talk shop. Umangaliso mangi Madebe uthe iningi lebhizi lekhala ngohulumeni yithi esithenga kulabantu futhi yithi esibaqashisela izitolo nezindawo zokuhlala. Uma sesikhathele yithi futhi siyosukuma silungiso lento bahlala nathi barenta kuthina futhi. Usizwe Ndebele uthe okwesithathu kutholakala lamaphilisi kulama chips bese ke oMotsaledi bekhuluma umsangano besitshele ngomuthi wamaphela. Sisempini enkulu labantu bayazama ukulinga ngezikhala babona ukuthi akwenzeki sebezama ukubulala izingane zethu. Bafethu asisukumeni simeni usho njalo. Uphumzile Pamela uthe kodwa uNkulunkulu wami Jehova saze saphela singama South African. Bafethu maningi kakhulu ama comment ngizofisa mina ukuza ukuphala kwakho khona lapha kwi comment section. Mina nje entathela YouTube sengiphuma kanje ngithi ngibambe evidweni elandelayo.